Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngibuyile guys, kodwa kumnandi because uYouTube ungivalile. Awucabange ngichazele into ukuthi uYouTube ungivalile. Ayikho imali engitholayo from December. Ngiyabuya ngenza ama-reviews because kufanele ngiyakhe i-account yami. Angazi nokuthi imaphi ama-video kufanele ukuthi ngiwa-delete ngoba kusabukeka ngathi kufanele ebe maningi ama-video engiwa-delete-ayo. Kuthe sengithole i-option yokuthi re-apply kwaba nenye inkinga futhi. So njengamanje ngiyabuya nama-video ngenza ama-reviews ngendlela engenza ngayo nangendlela ehlukile. Ngiyayenza-ke i-video ngiyasho ukuthi ngichazani. Kube khona ama-comment guys musani ukufuna ukuthi ngisho ukuthi ngixakekile ngiphinde ngizophendula ama-comment ento engayishongo. Angishongo nje lento eniyicomment-ayo. Yazi ekuqaleni ama-comment abantu abengihlekisa uma umuntu ekhomenta into ebheke eceleni because ngiyazi ukuthi i-video bengiyenzile bengikhuluma ngani. Kule video engiqeda ukuyenza ukuthi abantu ababuka i-show bayibuka ngeside elilodwa. Bengiveza ukuthi kusukela ku-season 1 umseleko husband wamakhosikazi awu-4 uyazi ukuthi uney'ngane ey'ngaki umseleko kuqala. Uyazi futhi ukuthi unabafana abangaki umseleko kuqala. Mayebiza i-meeting ezokhuluma indaba yey'ngane ngokwakhe uthini ngamakhosikazi lawa angenabo abafana. Akazami mhlawumbe ukwenza omunye noma kungasiye i-case la ukuthi omunye unkosikazi uzibona emkhulu kodwa amazwi kababa wala ekhaya mayezokhuluma ngokuthi alimile kahle ekhaya because anginazo iy'ngane zabafana. Obviously wenza laba abanye futhi beyibone bengabalulekile kakhulu. Aphinde futhi kaninginingi ngizokunikeza yonke imihlangano la umsile kakhuluma khona ngey'ngane. Mayikhuluma ngey'ngane futhi kakhulu indaba ilele nokuthi abafana ngoba abafana bazophatha isibongo sakhe. Sengenza-ke isibonelo nangu Mangwabe noMayeni. Uma umseleko ekhulume ngokuthi akukho kahle noma ngokwe-vision yakhe akuphelele ngoba iy'ngane zabafana akanazo, mhlampe uthi uMangwabe azizwe kanjani ngalokhu, uMayeni azizwe kanjani ngoba yena uyazazi ukuthi unabo abafana ababili okuwumnini noMpumelelo. Kanti uMangwabe futhi unkosikazi useke wavela ukuthi abantwana uyabathola kodwa abanye abaphili. Angaze ngiyibone beyi-athenda leyo ndawo umseleko noMangwabe. Waphinde futhi uMangwabe wakumenshina lokhu kusisi kaMseleko, waphinde wakhuluma kanye noma wakhe. Sengithi-ke kulo osebuke useason 7 manje waba nomqondo wokuthi uMayeni uyachoma ngokuthi athi uney'ngane. Cha, uphendula umseleko ngoba umseleko la kuhlangane khona ezokhuluma indaba ka-number 5 noma-ke ekhuluma ukuthi isiphi isizathu esimenza aye ku-number 5 ukhuluma ngey'ngane. Kodwa siyaweza amakhosikazi esho ukuthi isibalo leso ayesifuna esiwu-20 sihlanganile. Inkinga abanye abantwana abekho kanye nabo abaphilanga. Abazi ukuthi yena uyakuconsider lokho noma akakuconsider. Adlule aze athi umseleko ngoba yena uhlulekile-ke ukwenza u-20 useshiyela ey'nganeni zakhe koMpumelelo nakoLwandle ukuthi bayoqhubeka. Why-ke manje senifika neBhayibheli? Hey Mayeni, angazi kukhona unkosikazi wayemubi eBhayibhelini yo guys, nina ngeke niyayithatha i-energy yomuntu i-100 niyibeke ku-0. Uyacabanga ukuthi ngichazela leyo nto ukuthi ku-season 1 size sifike ku-season 7 oqala indaba yezingane nabafana. Ngikhumbula ukuthi ku-season 1 uMangwabe waze wabuza ukuthi if mina noThobile uMangwabe noMakhumalo bebenabafana ngabe ubengeke yini aze acabange ukuthi kube khona omunye. Kahle kahle usola uMangwabe noMakhumalo wase umseleko cha vele uye waqala isithembu. Yazi ungabuyela kule episode yokugcina season 1 last episode ubone ukuthi nje ngisho kuma-interviews abawenzile ngoba nangisazokhuluma ngawo kuningi-ke guys. Into engingayithandi this time ngoba this time uYouTube awungikhokheli ukubuya la
ngishilo ukuthi sikhuluma ngani, ngiphendule i-comment eseceleni. Hayi ngeke guys, anginayo leyo energy please. Enye into umdala ukuthi uzotshelwa yimi ukuthi wena ishow uyi-receive kanjani or responda kanjani, uzizwe nje kanjalo ikhona into e-wrong ngawe. Mina ngikutshela ukuthi oqale le ndaba yezingane umseleko. Amakhosikazi uma futhi ephendula ukuthi izingane sizitholile, ezinye aziphili, baphendula umseleko. Why ke wena ufike nokuthi lona osekhuluma ukuthi ngikusupportile ngabantwana unkosikazi walapha eBhayibhelini wayenomoya omubi? Because basho njalo, ngiyibonile leyo comment bathi ushuthi ugudla bani umseleko uma ekhuluma ngezingane ukuthi izingane zakhe ziyashoda, ugudla bani? Uma ekhuluma ngokuthi abafana abekho, ugudla bani? Mabehamba beya le komdala enkosini beyobuza ukuthi abantwana babiwa kanjani, yisiphi isizathu, umseleko ofike nezingane eziwu-20. Umacele futhi naye obuzayo ukuthi njengoba bekhona, ngoba uze ehambe kulawo magama athi phela bakhohlwe into abayizele. Mayesekhuluma noMangwabe shuthi into abayizele ukuthi kwande abantwana, kodwa kahle kahle abafana, ngoba abafana yibo abazoqhubeka nevision yakhe, abafana yibo abazokwenza ikhaya elikhulu. Ninaye niyayikhethela ukuthi hayi le vision lena eshiwo umseleko yabantwana abawu-20 nabazukulu abawu-100. Uma kuMayeni esephendula ukuthi kodwa-ke sengikwenzile lokho, usenomoya kasathane, nivula amabhayibheli, sekwenziwa amabhayibheli, hayi bo, hayi mina engeke ngize ngikwenzeke. Anginayo guys i-energy yokuthi ngibe ngilobo ngiphindaphinda into eyodwa. Izingane eziwu-20 nezingane ezabafana ezishodayo sizwe ngobaba umseleko. Uma futhi ubaba umseleko elobe evusa udaba lezingane ebe azi ukuthi kunamakhosikazi adlule kwisimo esinje, asazi ukuthi-ke yena usuke ekubuka kanjani lokho, ekubuka futhi nokuthi kuzohlala kanjani kulamanye amakhosikazi. Ngoba naleyo ukuthi unumber 5 uma engasabatholi abantwana uyokwenza njani, wabuzwa umkhongi. Sakubona ku-season 6 lokho, ubaba umseleko wahamba waya komunye ubaba omdala wathi lo baba wamsiza ukuthi abuyise uMayeni, kodwa manje inkinga anayo uMayeni akafuni ukuthi bephambane naye, so uyocela isaluleko kubaba lo ovelile umkhulu. Uma bekhuluma useyabuza lo baba ukuthi-ke ubaba omdala, uma kwenzeka uthatha unumber 5 ungamtholi, engabatholi abantwana, kuzothiwani? Wasethi manje seku-beyond iy'ngane, sekumayelana nokuthi uNesthembu esaqala uyena. Nina-ke enivula iBhayibheli lingenaphi? Sengizodlula kimi. Mina ngizosho ukuthi nayo inkinga lapha eSouth Africa enkulu, silahlekelwa yizingane kwaze kwanzima. Abanye abantwana batholakala beshonile. Ake sikhulekeni njengosisi abadala, sesikhulile njengomama, sikhulekele ukuthi le nto eyenzeka eSouth Africa iyini, umoya onjani lokulahleka ingane, yisimo lesi esijulile esidinga umkhuleko. Abanye beyihlalela laphaya abahlala khona beshutha benza i-TV show, sesiyaxoxa ukuthi nayi incwadi yabo sayifunda, le ncwadi abayiphila lapha ku-TV kodwa siyitholi kahle. Usuwenza ngathi ngithe woza amagumede sizothandaza ngingashongo. Hayi guys, anginayo leyo energy, ngiyacela. Angifuni ukuzwakala ngathi ngi-disrespectful endaweni la ngithi kunzima kudinga umkhuleko. Ngizokusho lokho, akunaso isikhathi sokudlala ngoNkulunkulu. Ngiyacela bandle, ngiyacela, ngiyazicelela kulaba bathi hey wena uyaqhatha. Ngiqhatha bani? Ngiqhatha bani nobani? Bayiqhatha bona ekuqaleni beshada nomseleko bonke, bayiqhatha nje abanye. Cela kuyivala le video la ngoba isizwe ye-South kanti besiqondile. Okunye ngiyabonga i-support, nazi ukuthi nje ngizokhuluma ngalama reviews akumnandi ngoba ngitholile, kodwa ngicela ningizama. Ngizofaka i-account yami ese-Capitec, ningizameni bafethu, ngeke. Yazi enye into engiyitholile ukuthi le mali uYouTube avale sengiyenzile ngeke isabuya. Hawu guys, baze banonya, yalazi unya
uDisemba ingoba bengisekhaya, so yabo uma usekhaya kusuke kumnandi nokuthi imali angeke uzuze uhole akunankinga. January kusanesiphithiphithi. February hayi ngathi ayilunge phela lento ka-YouTube, hayibo. Hayi, yabo manje-ke cabangani ngiphansi ngaleyo ndlela. I-energy yami-ke ngiyazama ukuthi hayi angiyikhuphule kumoya wami ube phezulu, ngenza ama-reviews. Nina senifuna ngiphinde into eyodwa. Okunye-ke njengoba ngikhuluma ngimemeza, ayikho angeke kuze kwenzeke kule channel ukuthi from season 1 to season 7 sikhuluma ngomona. Hayi. Sikhuluma ngomona. Hayibo, hayi kahle. Hamba wena uyobuka la okuqhutshwa ama-reviews obu-fan base. La mina ngikhuluma ngento engiyibonile, nawe oyibonile. Umehluko siyibone ngendlela engafani. Futhi angidictate ukuthi wena sizwe kanjani. Kunabantu abazesithemba ukudlula abanye, kunabanye abasifundayo ngoba sisibona kwabona kude, sisazi komakhelwane kodwa asazi ukuthi baphila kanjani. Nezinto-ke ezisihlebisayo-ke ey'hlebisayo sizoyihleba. Nezidinga ihlombe sisihalala sizokwenza njalo. Okunye-ke guys, hayi musanubona ucomment into engayikhulumanga sengize ngiyayibuza ukuthi kukushonini lokho. Angikutholi ukuthi ngikushophi. Buka nje sengikhuluma into engahlangani kanjani, kodwa kokangempela ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi, bye.